Umkhizi ngiqhamuka endaweni yase-Breyton, inhlalakahle Township. Ngiyaxolisa abazalwane ukusukuma late. Bengisagade umkhulu ngacishe abanye bengabangaphuma kulesho manje wokuthomba. So kumele ukuthi ngigada record. So ingakho ngisukuma late. Bazalwane khona nje ukufaze ngifisa ukushare obenzeke nje manje kuseni. Ngihamba umama egula ekhaya. Bengena izolo ngena ebusuku ezophuma ekuseni. Usebenza as a firefighter eMvoti municipality. Aphinde futhi abe yi-shift leader. So umphathi. Wahamba emsebenzini egula uhlushwa isinyeke. So manje nje kwaguquka izulu isinye sakhe siyamhlupha kakhulu. Ngile lithi akakhulekela abaseromatheni ngesikhathi kodwa kube khosini kade. So ekuseni manje wanje umthembu babelile nezulu alikho right. Ngenza isithembiso la ukuthi hayi ngizokhuleka. Umkhuleko kwathi ukukhuleka lekhaya uyaphendula. Ngangena ekuseni makade sesikhuleka nomkhulekela. Uthe nje ngenkonzo yokuqala kade sesiphuma ubuhlungu besekungasekho sekuphelile so njengoba uNkulunkulu bonga amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usekusindisile. Ngiyabonga kakhulu. Okwesibili bazalwane ilokhu khona izwe ngifisa ukulifunde lapho ngoba umsibande lapho ngizosheshisa utholakala kuHezekiel 36 verse 22 elithi ngalokho yisho kuyo indlu yakwa-Israyeli uthi isho kanje inkosi uJehova ithi angikwenzi lokhu ngenxa yenu inandlu yakwa-Israyeli kepha ngenxa yegama lami elingcwele elilihlambalazile phakathi kwezizwe lapho naya khona ngiyakulingcolisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwezizwe elilihlambalazile phakathi kwazo izizwe zazi ukuthi ngikuJehova isho inkosi uJehova lapho ngiyakungcoliseka ngani emehlweni. Imina abazalwane engihlabalazele igama likaJehova bengihamba ngiwumntwana kaNkulunkulu osindisiwe kodwa bengikhonza from January to November. UDisemba ngihamba ngophuza ngidlidakamizwa ngizifebele ngiyinkosikazi. So nje ngikwenza lokho bese ngaziwa nala emadleni bekade ngikhonza ukuthi umkhize siyamazi ngoNovember nje 30 usegcina sesoze simbone ngoJanuary 1 noma ngoJanuary 2. So kodwa ke uNkulunkulu ke wenza noma waqamba amasu ukuthi ngihambe ngibe ngomunye wabangcolisa igama lakhe mina engilihlambalazile. Wangibamba ngenhlipheko, wangibamba ngezimpi, ngavukelwa izimpi. Ngisho noma sengikhona la ekhaya lezwi ngase kwathi uma ngabe kufundwa leli lizwi ngase ngiqonde ukuthi uNkulunkulu kahle empilweni yami ungcwelisa igama lakhe nami engilihlambalazile. So eziningi izinto engibhekene nazo kodwa uNkulunkulu ngiyaqonda ukuthi hayi ungcwelisa igama lakhe nami mina sandile engilihlambalazile. So kwalenda lokufunda lelizwi ngaqonda ukuhlupheka kwami ukuthi ngizohlupheka kuleli kodwa ke sengibona ukuthi ngingahlupheki ngakuleli elizama. So ngizombonga kakhulu uNkulunkulu. Lastly but not least kodwa sengihlala phansi bengumuntu obethanda i-cryptocurrency bengitrade forex kakhulu. As a result ngize ngathenga i-software ngemali enkulu ngithi ngiyatrade. Kanti uma ngicabanga uzokhuluma la 2 times because abantu besifazane bathi nabazalwane abathanda i-forex bayatrade abafaka imali bayahweba. Leyo mali isuke iqhamukaphi? Imali le isuke ihamba ngekhathini because ayikho ebhenki imali inga-exist kodwa ithola isisebhenki. Ngibe nabantu bafana basegola abayibiza nge-young rich kids. Ba-rich benza 50 to 60,000, 200,000 a day. Bangidayisela isoftware bayithumela futhi kumina ngayifaka efonini yami but kumina ayangasebenza because uNkulunkulu bengafuni. Ubazi uNkulunkulu ukuthi today ngaba nemali day la ngushiya khona uNkulunkulu. Ngathi ngizama ngithi ngiyayifaka ngiyayihluphunja i-download ifike ivele kanje isoftware ngixolisa uJesu Kristu.